Incwadi evangeli ngokukaJohane isahluko 15 siqale kuverse 1 sigcine kuverse 5. Leyo ndawo ke sizofunda kuyona nje masinyane. Sizofunda incwadi evangeli ngokukaJohane chapter 15. Voso wakho umsebenzi libajazi kama lakho. Voso wakho umsebenzi libajazi kama lakho. John 15 siqala kuverse 1. Isihloko sakhona sithi umvini namagatsha. Singakafundi ngicela sibhala amehlo ngikhuleke. Nkosi, uthe ezwini lakho uma umuntu engazondi uyise nonina, abafowabo, udadewabo, umndeni wakhe nabantwana, naye uqobo lwakhe angeke ngumfundi wakho. Nkosi Jesu, uthe umuntu uma efuna ukukulandela makathabathe isiphambano sakhe akulandele. Nkosi Jesu, sizoba ngabafundi bakho manje, sizofunda wena ngoba wena Nkosi Jesu ungulizwi. Siyacela ke Nkosi ukuthi lapho sikufunda uvele kithi Nkosi, wambuleke sikubone ukuthi ungubani, sikuqonde ukuthi ubani, ukuze Nkosi nathi uqobo siziqonde, sizazi ukuthi singobani, ukuze Nkosi sizazi ukuthi siyapi nokuthi sisuka kuphi. Ngoba Nkosi, uma singazi ukuthi sisuka kuphi, singazi ukuthi siyapi, sizoduka kalula endleleni yakho. Siyacela ke uNkulunkulu ukuthi unamandla ukuthi usikhanyisele izwi lakho, usambulele lona Nkosi, ngoba linguwe wena, uthena ngokukhanya. Nkosi Jesu, uma usulambulile sizohamba ekukhanyeni. Siyacela ke Nkosi yamakhosi usenzele umusa ukuthi siqonde Nkosi, sibe sesiyaliphila, kungabi ukulizwa kuphela sizikhohlisa, kodwa sibe ngabalenzayo, ukuze sifane nalamadoda ahlakaniphileyo Nkosi, akha edwaleni, ngoba wena Nkosi uyidwala elanqatshwa ngabakhi. Yilelo dwala ke Nkosi esiya kungena ngalo ezulwini kuBaba. Siyacela ke Nkosi Jesu usenzele umusa, usiphathele lenkonzo, usiphathele izwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Indaba yethu namhlanje sizofunda ukuthi thina kahle kahle siwobani. Inkosi uJesu iwubani. Ngoba uma singazazi ukuthi siwobani, singahle siduke, silahleke, senze izinto okungafanelwe sizenze ngenxa ukuthi singaziqondi ukuthi siwobani. Ngiyazi ukuthi le ndaba siyijwayele, futhi omunye ngeke understand mangithi ngayo sizofunda ukuthi singobani. Ngoba izwi lenkosi lijulile. Ungafunda izwi elilodwa kodwa kube nezinto eziningi ozosifunda kulelo lizwi lelo. Ubone imfihlakalo esezwini likaNkulunkulu. Njengalokho eshilo ukuthi njengalokho yena ephakeme kanjalo indlela zakhe ziphakeme. Lapha ke kuverse 1 ke kukhuluma inkosi uJesu la ithi, mina ngingumvini owona, uBaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga kuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kimi nami kini.
Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvenini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Verse 5. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Inkosi ibusise ukufunda kwezulayo. Lana ke esifunde khona ake ngiqale la ku verse 4 ngamabulu. Kuthiwa lapha hlalani kimi nami kimi. Asibheke la isequence yamagama. Kuzwakala la kuthiwa aqale thina sihlale enkosini uJesu. Bese uma thina sike saqala sathi siyahlala enkosini uJesu, nayo kuyayiphoqa ukuthi ayihlale kithi. La uJesu wayekhuluma nobani? Yebo, impendulo izothi wayekhuluma nabafundi bakhe. Yebo, impendulo izothi wayekhuluma nabantu. Umbuzo ukuthi umuntu ubani? Ubani ungangichazela ukuthi umuntu ubani? Umuntu ubani? Nza umoya. Qinisa impela le. Umuntu ungumphefumulo. Bese emphefumulweni umphefumulo ubuswa ngumoya othize. Ngesikhathi ethi uJesu hlalani kimi, wayengasho ukuthi lo mzimba mawuyongena kuJesu nokaJesu ungene emzimbeni womuntu ngoba ngeke kwenzeke lokho. So uJesu njalo mayekhuluma nomuntu usuke engakhulumi nomzimba. Akakhulumi nomzimba, akakhulumi futhi ngomzimba. Kodwa abantu ngoba basenyameni, uma inkosi uJesu ikhuluma ngomuntu, umuntu into yokuqala nje ayicabangayo umzimba. Wrong. Akakaze uJesu akuthi mayekhuluma ngomuntu akhulume ngomzimba. Ilento ke edida abantu kakhulu. Ilento eyadida abafundi abalandele inkosi uJesu bayizwa ishumayela ivangeli. Mayithi inkosi uJesu odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila kunaphakade. Hayi badideka baphela ngobani bona mayikhuluma nabo babecabanga lento eniyibonayo. Kanti no, ukhuluma ngomuntu ngoba uma ufunda lapha kuGenesis chapter 2 verse 7. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Waqala wenisa imvula uNkulunkulu, umhlabathi waba manzi ukuze kube lula ukuthi ubumbeke. Wayeseyambumba umuntu kwathuleka. Unkulunkulu waphefumula umoya wakhe wokuphila umuntu. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu esephefumule umoya wakhe wokuphila, umuntu wayeseba ngumphefumulo ophilayo. Wena umuntu ke lo wabumba akubanga umphefumulo ophilayo. Aqanjwa ubumbile kodwa aqanjwanga ngokuthi umuntu. Isitempu sokuthi sekuwumuntu lo senzeke emva kokuthi uNkulunkulu ephefumule umphefumulo wakhe wokuphila. Kusho ukuthi uma umuntu noma umphefumulo ungenaye umoya wokuphila ufile, yikho uNkulunkulu wathi ningadli kulomuthi ngoba mhlazane nidla kuwona nizofa nokufa. The day you eat of it you shall surely die. On that very same day. Kodwa uma ufunda lapha kuGenesis chapter 5 sithola ukuthi uAdam uphile iminyaka ewu930. Umzimba lo owuthwele uAdam
waphila 930 years. Kodwa yena uAdam wafa ngalolu suku ona ngalo. Ikhona kufa kaAdam ke lokho. Wathi ephila emhlabeni ehamba. Ezulwini kwelikamoya wayesefile ngoba wayengasekho kuJesu. Ngoba umuntu ophilayo umuntu obulele inyama yakhe, lisitshela kanjalo izwi encwadini kaBasekolose ukuthi uma nafa kanye noKristu ukuphila kwenu, angithi uNkulunkulu waphefumula umphefumulo ophilayo, ukuphila kwenu kufihlwe kuKristu ehlezi ezulwini ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Ngicabanga ukuthi siyamqonda ke manje umuntu. Inkosi uJesu mayekhuluma nawe isuke ingakhulumi nenyama yakho, isuke ikhuluma nawe. Yikho uAbraham wathiwa unguyise wezizwe eziningi engakabi namntwana, ngoba umzimba wawungenawo umntwana. Kodwa yena uAbraham ngoba kwasekukhulume uNkulunkulu wayesenaye umntwana, wayesenaba abantwana. Sase sikhona thina ngoba unguyise wabo bonke abakholwayo. Kodwa umzimba wakhe wafa singekho thina. Wafa kuno Ishmaeli no Isaka. Nanzo-ke itrick la ikhona. Njalo uNkulunkulu mayekhuluma nomuntu, ekhuluma ngomuntu, umuntu ucabanga umzimba. Nanzo-ke into eyisabantu kakhulu esihlokweni. Ngoba ngesikhathi uNkulunkulu ethi uAbrahama unguyise wezizwe eziningi, eze athi awuvuka ubheke la izinkanyezi uyibala ubonke uzoyibala yini. Akuye lapho olwandle uyobheka ukuthi uzokwazi ukubala izinhlamvu zolwandle. Kwatholakala ukuthi ngeke. Wathi uNkulunkulu nanzi inzalo yakho. Yavuka inyama kuSara. Wathi uSara sekuphela iminyaka akekho umntwana, waqala wenze yakhe interpretation. Wathi ngoba mina le nyama yami ayikakababoni labantwana, sengizothatha action manje ukuthi angihambe ngiyotshela uAbraham ukuthi akathathe nasi isigqilakazi athola umntwana kufezeke icebo likaNkulunkulu. Ngoba usenyameni uthatha izinto zikamoya ngenyama. Kunezinto uNkulunkulu akuthembise zona, kodwa wena usugijimisa inyama ngoba lezi zinto usuzithathe wazibeka enyameni, usuyazigijimisa ngokwakho, usuzuyona ungena emaphutheni. Uzofaka okwakho kokukaNkulunkulu bese uzozidalela inkinga ngalokho, bese uyakhala ekugcineni. Ngoba njalo uma ngabe uyophazamisa icebo likaNkulunkulu ngenxa yenyama yakho, kukhala wena futhi kuqala ekugcineni. Ngoba noSara kwagcina sekukhala yena ethi we Abrahama, thatha lesigqilakazi sakho sihambe nomntwana la ngoba siyamdelela. Ubani waqala indaba? Uyena ezongenela lo dabeni likaNkulunkulu, ezolekelela uNkulunkulu. uNkulunkulu akalekelela. uNkulunkulu asimbheke ngokuthi unguNkulunkulu ongumoya. Njengoba engumoya nje, thina masiphume enyameni, mayifi inyama yethu, makufe ubuntu kithina. Akathi uNkulunkulu mayekhuluma nawe ukhumbule ukuthi akakhulumi nalesi sidumo, kodwa ukhuluma nalo amfaka yena kulesi sidumo. Baningi kabantu abasetshenziswa uSathane. Uyabona ntombazana, makufika insizwa ithi umuhle, iqamba amanga ngoba ayiboni wena ungaphakathi kwalesi sidumbu, ngayithi yabona leli gobonde ongaphakathi kwalo wena, lona ke lihle. Hayi wena, ngoba wena akakuboni, usezweni.
abantu besilisa bahambe bona la wonke lamagoloni balana acwatshiwe ezwa kahle abukeka kahle bambe bethanda lezi zinto bethanda inyama athi ngiyakuthanda iqamba amanga. Umuntu yilo ongaphakathi okuthiwa ngumphefumulo. Umphefumulo ke ubuswa ngumoya. Now indaba ilana lapha ku verse 3 kuthiwa ithi inkosi uJesu nina senihlanzekile ngezwi engilikhulumekile. Ngezwi elakhulunywa uSathane umuntu wangcola. Ngokungcola komuntu kwabe sekusho ukuthi lo muntu ufile. Ngoba ngaphandle kukaNkulunkulu kumuntu lo muntu ufile uNkulunkulu ungulizwi. Funda uJohane 1 uqale ku verse 1. Ulizwi wayekhona, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, akukho okuvelile ngaphandle kwakhe, akukho khona ngaphandle kwakhe. uNkulunkulu wayesefaka izwi kumuntu ukuthi umuntu aphile ngalo. Ngesikhathi ke udelela izwi likaNkulunkulu, uliyeka, ulilahla, ulahla uNkulunkulu, ukhipha uNkulunkulu. Ngesikhathi uAdam elalela izwi lomkakhe, wayedelela uNkulunkulu, elahla uNkulunkulu. Ngokulahla kwakhe uNkulunkulu ulahla lo moya wokuphila owawuyena. WayesuSathane ethola ithuba lokubusa impilo kaAdam ukuze uAdam akwazi ukuthi ayolahlwa kanye noSathane. Now bengisacacisa ke indaba yokuhlala enkosini uJesu ukuthi iyini, ichazani, uhlala kanjani enkosini uJesu. Awuhlali enkosini uJesu ngenyama. Ngoba ukuhlala sikubona kumntwana mayesesesiswini sikamama wakhe. Uyahlala mangabe umntwana ehleleze esiswini sikamama, lo hlezi ngaphakathi akana choice ukuthi ukuphi nendawo. Umama mayisuka ayephesheya nalomntwana uyaphesheya ngoba umntwana ongaphakathi akana choice, uba la kukhona umama ngaso sonke isikhathi. So ngamanye amazwi inkosi uJesu ithi yibani la ngikhona mina ngaso sonke isikhathi. Inkosi uJesu ingumoya ngoba inguNkulunkulu. Kumele umntwana kaNkulunkulu abe la kukhona umoya kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Mhlazana umoya kaNkulunkulu uthe enkosini uJesu siyehlane manje. La ngekho khona ukudla, la khona ilanga, ala ngekho khona umpheme, namhlanje nayo uyana leligobonda lizonethelwa. Kodwa umphefumulo ngaphakathi. Malishisa kuzoshiselwa lenyama. Kodwa umphefumulo ngaphakathi. So iconcern yenkosi uJesu akusiwona umzimba, kodwa ngumuntu. Yikho ungeke uthole eBhayibhelini umuntu ophila impilo engumntwana kaNkulunkulu emnandi ngokwaleliswe. Ngeke uzumthole ngoba akusiyona iconcern yenkosi uJesu leyo ukuthi umuntu aphile kamnandi. Uma kwakuyiconcern yenkosi uJesu yona uqobo lwayo ngesikhathi semhlabeni yayizoba nompheme ibe nemention. Kodwa ngenxa yokuthi iconcern yayo ngumphefumulo womuntu owalahleka ensimini yase-Eden ngenxa yesitha, yayifikileke yazongena enyameni ukuzolanda lowo mphefumulo. Ukuze ulande lowo mphefumulo kwadinga ukuthi ingene enyameni bese isikhombisa ukuthi inyama iyadelwa ife. Uthi unamandla ukuthi ungayivikela kodwa uyayidela inyama mangabe ufuna uNkulunkulu. Wayidela yalinyazwa. Wayese eshona phansi wangcwatshwa. Wawolanda le yamphefumulo leya ebilahlekile ifile ngoba kahle kahle inhloso yakhe yokuthi afe ukuthi awulande imphefumulo
ubengeke ayilande imphefumulo esenyameni. Bedinga ukuthi kube nendlela yokuthi asuke enyameni ayolanda leya mphefumulo. Uthi ke mina ngingumvini owona. Uyabona la emhlabeni ikhona imvini kodwa la ivela ingeyona unqo. Ingeyona igenuine. Igenuine yomvini nguJesu. Usho kanjalo la. I am a true vine. So lemvini esibonayo ifake ngoba iyadlula. Iyaphela, iyakhula kodwa iyabuna. Ine expiry date. Lemvini esibonayo la. Kodwa yena uthi ulomvini ongenayo iexpiry date. Ngoba nalomzimba engiphila kuona nawe ophila kuona une expiry date eyanziwa uNkulunkulu. So kuzokusiza ukuthi ungaphiki nalomzimba ozo expire. Kodwa bheka lomvini okuyiwona wona. Isona sisekelo leso. Itshele kubi. Lesi skeleton osibonayo la. Isisekelo esiyize lesi ngoba siyadlula. Kodwa nasi isisekelo mayethi mina ngingumvini oyiwona wona usho ukuthi uyisisekelo. Into ezokusiza ukuthi yithi ukulomzimba uphume kulomzimba uyongena kulesa sisekelo uyongena kuloya mvini. Ngoba nangosuku ayizobethelwa ngalo noma ngelast supper kwenzakalanga waphuza umvini. Wathi abaphuza umvini ngoba kuyigazi lakhe. Ngamanye amazwi mabathathe lesi sisekelo basifake kubona ngaphakathi kwabo. Ngoba uthini hlalani kimi. So lesi sisekelo lo ngakithi lokhuza iwine lenziwa ngomvini. So uthi ke manje ke hlalani kimi lesi sisekelo masingene ngaphakathi kini sigijime kunina. Angithi ngiushiya lo mhlaba kodwa ngibe nginishiye nesisekelo. And lesi sisekelo siyimo uphuza igazi lami adla inyama yami unokuphila okungaphakathi. Wathatha umzekeliso noma umfanekiso wesinkwa esihlephula okuthi umzimba wakhe wahleshula. Wayese eyabapha umzimba wakhe ukuthi umzimba wakhe uhlale kubona. Yileyo ndlela ke athi ke hlalani kimi nami kini. Ngesikhathi umamukela ushiya zonke izono udela yonke into. Wena uthi sengikhetha ukuhlala kuye, sengikhetha ukuhlala ezwini, naye ke uzongena kuwena. Kodwa ke sela kuvesi 1 uthi ke mina ngingumvini owona. Ubaba ungumlimi. Na umvini lo esiwaziyo ugxile emhlabathini. Awulengi nje lapha emoyeni ngithi. Kukhona la ugxile khona. But lo mhlaba siyazi ukuthi usazogoqwa. And ngisho ungakagoqwa lo mvini ukhulukhule uphelelwe isikhathi. Kodwa inkosi uJesu ingumvini owona. Nawo lo mvini oyinkosi uJesu kukhona la ugxile khona. And lo mvini oyinkosi uJesu ugxile kuNkulunkulu. Impande zawo zinamathele lapha kuNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu maye kuJesu ukuNkulunkulu. Ngoba uJesu ukuNkulunkulu. Konke uJesu ukuthatha kuNkulunkulu njengomvini impande zawo zinamathele emhlabathini bese umhlabathi wona unikezela impande zinikezela iziqu zinikezela amagatsha anikezela amaqabunga bese kuvela ukudla kuvela izithelo ngithi. Kanjalo umntwana kaNkulunkulu ofuna ukuba ngumntwana kaNkulunkulu uyadlula ekubeni inyama. Uyazikhumbula ukuthi yena isisekelo sakhe akulona leligobondo, akuyona le container. Makukhulunywa ngami akukhulunywa ngale container. Lokho ke mosokwazi
kuzokwenza ukuthi bakuthuke athe yave emuva usibanibani uvela ubona hayi bakhuluma ngale content edlulayo abakhulumi ngami mina bangiboni kuthi usibanibani uyathakatha bakhuluma ngale container le abakhulumi ngawo ngoba bakubonanga wena bakaze bakubona ngisho umuntu bangathi bangamhlahlela bamqhaqe ngeke bakukhombise umphefumulo abakwazi ngobani akekho umuntu okwazi ukubona umphefumulo nguNkulunkulu okwazi ukubona umphefumulo yikho iBhayibheli lisitshela ukuthi uma safa kanye noKristu sifihlwe enkosini uJesu inkosi uJesu ingakwesokunene sikaBaba ihlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba kodwa thina asiziboni lapha sisezulwini angithi sizibona sila sizwa ngeBhayibheli lisitshela lokho kodwa sizibona ngithi ngoba umphefumulo awuboni ngisho nalo owakho awuboni uyawazi kodwa awuboni ngobani singumfanekiso kaNkulunkulu uNkulunkulu angeyibona angithi lento kayisho uNkulunkulu ukuthi usidala ngomfanekiso wakhe ukuthi asibone umuntu awumboni ubona igobonda nje bese usathana zolokho umuntu kade uzofana noNkulunkulu uma ngabodla lapha kanti uqamba manga ayikho lonto sidalwe safana noNkulunkulu vele uma besingafani noNkulunkulu ngabe uyangibona ngabe uyawubona umphefumulo wami ngabe uyawubona umphefumulo wakho uthini nangu umphefumulo wami uma bungafani noNkulunkulu kodwa manje inkinga kuya ngokuthi umoya ophila ke kulo mphefumulo ukaBaba uthi ke yilelo nalelo gatsha elikimi elingathela izithelo uyalisusa ususwa ubani ubaba uyalisusa leli gatsha lithi liyahlala enkosini uJesu bese kuphawuleke la ukuthi lihlezi nje mahala kodwa litheli ihle hayi vele lisusu uthi ke elingatheli izithelo uyalisusa yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu ngitheke ekuqaleni ngengathi akekho umuntu eBhayibhelini ohambe noNkulunkulu engimaziyo ohambe impilo ngokwalelizwe yabamnandi kuthi noma seyithe ake yaqala yabamnandi uNkulunkulu kube ngathi uveza into ezokwenza ukuthi at some point in time ayingabe mnandi yabona uJobe impilo yakhe ihamba kahle kakhulu emnandi konke kuhamba kahle unemfuyo unayo yonke into ayithandayo nayidingayo empeleni yayingekho into ayidingayo wayingasweli lutho ehamba nje kumnandi hayi inkosi uJesu noma uNkulunkulu waze waziqhenya ngoJobe uNkulunkulu ngesikhathi ekwenza lokho kuqalwe uyena iqhenya ngoJobe wayiveza ithuba ukuthi uJobe naye akathola ithuba lokuthi naye ezwe indaba yokuthi athi esenyameni kodwa kubonakale iside lokuthi kahle kahle umuntu uyini wahlaselwa uJobe kodwa ngokuhlaselwa kwakhe kunabantu abaningi abasindisiwe ngoba ayikho into eyenzeka ngephutha kuNkulunkulu kunezinto esizifundile ezikhulunywe uJobe ezibhalwe uJobe ebesingeke sisizazi uma ngabe uJobe akahlushwanga yazi ngeke ngacabanga ezinye izinto engibhekana nazo ngabonga uNkulunkulu ngingakafiki nokufika lokuthi ngiyazi ngiyakubonga uNkulunkulu ngoba yazi ngale nkinga engibhekane nayo le nale ngiyakholwa ukuthi khona osizakalile ngayo kukhona umzalwane othe uma usibani baneke wabhekana nalokhu kusho ukuthi nami ngingama uJobe mayehlelwa lezi zinto kunezinto ezinkulu ebezifihlakele azishiyo uma ubuyela lapha ku chapter 14 lapha kuJohane ithi inkosi uJesu uma umuntu egcina amazwi ami uthi mina noBaba siyakuhlala kuye sihlale naye sizambule kuye ngoba ugcina amazwi kaNkulunkulu yilento ke yenzeka kuJobe uJobe asikhumbuli eshunyayezwa umuntu etshela ukuthi kwathi kodwa kunezinto ezambulwe uNkulunkulu kuyena
Yabona umhlaba njengoba inkosi uJesu ithi masihlale kuyona. Ngamanye amazwi ithi asingahlali ezintweni zomhlaba ngoba umhlaba uyadlula. Masingahlali ezintweni zomhlaba ngoba umhlaba uyadlula. Yebo, thina siphila kulomzimba esiphila kuwona. Kodwa manje khohlwa umzimba umntwana kaNkulunkulu. Khohlwa ukuthi umuhle umntwana kaNkulunkulu. Noma bangazokuncoma bathi khohlwa ilokho. Yazi makukhulunywa ngami kukhulunywa ngalo ongaphakathi nami engingamboni. Lo ongabhubhi ongeke aze afe. Yikho lapha kuJohn 8 inkosi uJesu ithi umuntu umekholwa yimi ehlala ezwini lami uthi akayi kubona ukufa naphakade, ngeke akubone ukufa naphakade. Umuntu nje egcina izwi likaNkulunkulu. So uthi inkosi uJesu ke hlalani kimi nami kimi. Ngithi ke ngamanye amazwi uthi sukani ezweni nizohlala kimi. Sukani enyameni nikuyona nizohlala kimi ngoba mina ngiwulo moya waphefumulelwa kumuntu wokuphila. Ngoba mase kusuke mina moya wokuphila kuwe kusala ukufa. And lokho ku-practical siyakwazi sonke ukuthi maka kwaphuma umphefumulo lo mzimba usala ungenakho ukuphila. Kahle lo mzimba ukuzume umiswe yilo ngaphakathi owafa kwaNkulunkulu. Makuphuma lo the minute the second ephuma lo owafa kwaNkulunkulu okuyena okuphila lo mzimba uzobona waphansi. Practical. Kanjalo nakwelika moya, as soon as lo ngaphakathi engcoliswa automatically usefile lo muntu. Yebo umzimba ungasala uphila kodwa lo muntu ufile. Uthi ke uJobe lapha kuJobe 26 kuverse number 7 uthi umhlaba uNkulunkulu uphanyeke ezeni. It's hanging on nothing. Akayibona njalo? Something that is hanging on nothing. Can you hang something on nothing? It's impossible. Why? Ngoba sisemhlabeni, umhlaba yonke into esondele kuwona uyidonsela kuwona. Kodwa uNkulunkulu ngoba unguNkulunkulu uphanyeke ezini. Njengoba euphanyeke ezini kusho ukuthi nokusemhlabeni kuyize. Kusho ukuthi nezinto zomhlaba ziyize. Kusho ukuthi mohlezi ezintweni zomhlaba uhlezi ezeni. Yabona njengoba sihlezi emhlabeni nje sihlezi entweni engenasisekelo esezeni nje isisekelo sakhona siyize. The foundation of the earth itself is just nothing. Kodwa manje inkosi uJesu la ithi ngumvino uyiwona wona umlimi ngubaba. Kusho ukuthi inkosi uJesu isekelwe kubaba uNkulunkulu. Uma thina sihlale enkosini uJesu sigcina isisekelo sethu siyinkosi uJesu ekuyisekelo sakhe singubaba uNkulunkulu. Asihlaleni enkosini uJesu. Noma inhlupheko zingafika, ayikho inhlupheko efikayo izoshaya umphefumulo ingaqalanga enyameni. Wena mangabe uphuma enyameni wahlala enkosini uJesu yafa inyama yakho, lesi sitha sizofika sishaya inyama sishaya into efile. Yabona mawushaya into efile ayikwazi ukuyiphiniselela. Masingafunda nje ukubulala inyama yethu, isitha into esikwazi ukungena ngayo kumuntu iyodwa inyama kuphela. Asikwazi ukungena directly emphefumulweni. Singena ngenyama. Masingabulala nje inyama sazi ukuthi inkosi uJesu mayikhuluma ngomuntu ayikhulumi ngale nto le.
So ngamanye amazwi umuntu mayefika kushaya ngempama ushaya lento akashayi wena zange uthintwe wena zange ushaye wena lo muntu eyilele inyama eshayele lenye inyama hayi wena pho xasukelani uziphinselela njengoba uziphinselela nje ukuthi usenyamini ngoba ngithi inyama lezo fika ishayele yanyama hayi wena futhi manje usumdonsa umphefumulo wakho ukuthi uzokwenza into errong. Inkinga manje njengoba wena ukulomzimba lo mzimba ucontrolwa wena ngoba wena mawuphuma kulomzimba lo mzimba uyafa awuna control lo mzimba ngaphandle kwakho kusho ukuthi wena owenzise lo mzimba ukungcola wena owenzise umzimba isono kodwa wena uzothi lo mzimba wami ungonisile kodwa lo mzimba wakho ungekho wena ngeke wenze lutho njengoba nathi uma singekho enkosini uJesu singenze lutho. Sho kanjani inkosi thuza uma ikhethela ukuthi uzohlala kuphike wena uzohlala enkosini uJesu noma uzohlala emzimbeni wakho sithi asikwazi ukubambelela emzimbeni wakho asikwazi ukubambelela enkosini uJesu asikhuleke. Impela Nkosi lisho kanjalo izwi lakho ukuthi Nkosi simele ukubethela inyama yethu esiphambanweni njengalokho Nkosi wayibethela noma wavuma ukuthi yakho inyama ibethelwe esiphambanweni ukuze kusindiswe imphefumulo eminingi. Kanjalo nathi Nkosi simele ukwenza njengawe ngoba Nkosi sizelwe ngembewu engabuniyo sizelwe nguwe Nkosi Jesu saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Uthena Nkosi asisazalwanga ngentando yendoda nentando yenyama kodwa siphiwe amandla ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngoba ufikile Nkosi Jesu ukuzobulala inyama ufikile Nkosi Jesu ukuba sibe nokuphila okuphakade sibe nakho ukuchichime ufikile Nkosi Jesu emhlabeni ukuthi Nkosi siqonde ukuthi thina uqobo lwethu asiyona inyama kodwa thina uqobo lwethu silokhu ukuthi Nkosi wena waphefumula umoya wokuphila emzimbeni wayese umuntu kwaba umuntu noma waba ngumphefumulo ophilayo. Baba Thixo ingcwele siyacela ukuthi lo mphefumulo uphilise uhlale uphila njalo Nkosi singabe sisazikhathaza ngezinto zenyama ngoba sesiyibethele inyama isifile singabe Nkosi sisahlupheka uma abantu behlupha inyama yethu ngoba sesiyibulele sayibethele esiphambanweni. uNkulunkulu Thixo ingcwele uma singakayibetheli sicela Nkosi usiphe indlela namasu Nkosi ukuthi siyibethele ngoba lenyama iyona esiphazamisayo lenyama iyona Nkosi esivimba ukuthi sikwazi lenyama iyona Nkosi esenza ukuthi sifune ukuziphinselela lenyama iyona esenza ukuthi abanye abantu sibafisele okubi sikhulume kabi ngabo ngoba sisuke sibona inyama sibheka ngokwenyama kodwa Nkosi siyacela ukuthi namhlanje sifunde ukuhlala kuwe ngeke sikwazi ukuhlala kuwe uma ngabasisenyameni sizokwazi ukuhlala kuwe uma sikumoya ngoba Nkosi wena ungumoya ayikwazi ukuthi inyama ihlale kumoya Nkosi ongcwele uma ingekho ngcwele. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu Thixo namandla ukuthi usilekelele ukuthi singazikhohlisi Nkosi yamakhosi singazikhohlisi ngokuthi sithi umzimba wethu usonisile ngoba kahle kahle umuntu onisa umzimba kodwa Nkosi siyazi futhi ukuthi inyama inendawo uthena Nkosi njengalokhu umzimba Nkosi uthathathwe othulini usazobuyela othulini sisizeke Nkosi ukuthi singavumi ukuthi lo mzimba usibuyisele phansi usidonsele phansi kwalasha kodwa Nkosi sivumela umoya wakho ngcwele ukuthi ahlale kithi Nkosi asikhombise indlela asifundise konke aphinde Nkosi asikhumbuze konke Nkosi Jesu sitshene khona
Mabotho namandla ngiyakhuleka ukuthi ubusise lona lo Nkosi olalele izwi lakho alizwe alenze aqonde aliphile afunisise ubuso bakho Nkosi adele kwenyama afunde izwi lakho ubusuku nemini Nkosi azitike azondle ngezwi lakho ngoba izwi lakho liyaphila izwi lakho linamandla izwi lakho libukhala kunazo zonke inhlebe esikanhlangothi zombili izwi lakho lihlaba kwahlukanise amathambo nemkantsha lahlulela izizindlo zenhliziyo uma Nkosi sizohlala ezwini lakho sifunde iBhayibheli Nkosi lizokwahlulela izizinto zenhliziyo zethu lizokwenza ukuthi sikhumbule izono zethu lizokwenza ukuthi Nkosi singabe sisahamba ngokungcola lizokwenza ukuthi singabe sisahamba ngenyama sizosenza ukuthi Nkosi singabe sisafuna izinkanuko zenyama nezinto zezwe ngoba izwe nenkanuko yalo kuyadlula uthena Nkosi umuntu othanda izwe umi eyisitha sakho ngoba Nkosi lo muntu senyameni izwe lihamba ngokwenyama kodwa thina singabantwana bakho uthena singukhanya kwezwe wathi Nkosi umuntu akasokhela isibane sibeke ngaphansi kwetafula kodwa sibeka phezulu ukuthi sibakhanyisele bonke ngiyakhuleka ke uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi wenze ukuthi lona lo khona kule ndawo lizwa izwi lakho abe ngukukhanya Nkosi abakhanyisele bonke Nkosi abe ngusawoti wezwe Nkosi usize usilekelele Nkosi nasezweni lobumnyama ukuthi sibe ngokukhanya abanye bethu baphume emakhayeni ekukhonzwa amadlozi ekukhonzwa amandla bomnyama kodwa Nkosi ngiyacela ubagcina ubapha isibindi abanye lapho besebenza khona Nkosi kukhonzwa amandla bomnyama abanye uNkulunkulu othoyingcwele ezikoleni abafunda kuzona kunabantu Nkosi abanemoya kaSathane nama-devil worshippers nama-satanists kodwa Nkosi uma sizohlala ezwini lakho lawo ma-satanists akanamandla lawo ma-devil worshippers akanamandla Nkosi yamakhosi uma sikuwe sihlezi kuwe Nkosi ngubani ongamelana nathi asisayi kuba navalo namaphupho amabi asisayi kuba navalo nemimoya ngoba Nkosi sihlezi kuwe wena unamandla kunalo osezweni ngiyakhuleka uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi wandise ukukholwa kwethu wandise Nkosi amandla okufuna sikufune ngeenhliziyo zethu zonke nangengqondo zethu zonke nangemphefumulo wethu yonke ukuphila kwethu konke Nkosi nomoya wethu ufunisise ubuso bakho Nkosi ngokujula baba thoyingcwele sijulise othandweni lwakho ngiyacela uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi